ngabe uyawakhulumisa amanzi akho ngaphambi kokuba uwaphuze? Mangikhuluma ngamanzi ngikhuluma ngalawa manzi esiwaphuzela ukuncane noma ukomiwa usuku nosuku. Ngikhulume nanoma ingaluphi uketshezi olufaka emzimbeni wakho, ngabe yitiye, kungabe unemenite, kungabe obhiya. Ngabe uyayikhulumisa lolo ketshezi ngaphambi kokuba ulufake emzimbeni? Kubalulekile ukuthi ufake amazwi amahle kulo lonke uketshezi ozobe ulufaka emzimbeni wakho, ngoba ngesikhathi ulufaka emzimbeni wakho lolo ketshezi lufike lube isimo obelikade luyiso losengaphandle. Mhlambe uzobuphuza amanzi owathengile kanti kule ndawo kade bexokozela belwa bexabana, amanzi abamba isimo saleyo ngxabano. Wena mawuvele nje wathatha wajikijela emzimbeni wakho, kuba khona i-energy yengxabano empilweni yakho. Uzoyibona wena usunezimo ozoxokozela kanti uphuze uketshezi oligcina ubuhlakani, ngobuhlakani obukhulu bugcina isonke isimo sezinto ezikhulunywayo around lolo ketshezi. So ke ngaphambi kokuba uphuze uketshezi lwakho, ngaphambi uphuze amanzi, inkomishi yakho ibambe nje isikhashana uyikhulumisa. Awudingi ukuthi ngisho uzuphimisele, kodwa ukhulume ngokomqondo. Ngiyabonga ngalamanzi, ngiyabonga ukuthi nginamanzi ahlanzekile, ngiyabonga ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngiwaphuze ngiwa-enjoye lamanzi. Lamanzi ke njengoba ngiwaphuza azongena emzimbeni wami, angihlanze, angiphilise, angilonde, angondle. Ngiyabonga. Ungasho nanoma ngabe yini, ngenza nje isibonelo. Kanti ke lapha imfanekiso ngobuchule thizeni esikhombisayo ukuthi amanzi akhulunyisiwe, kwathiwa mhlambe ngiyabonga noma thank you, anesimo esihle abonakala ngaso ke ukuthi ashintsha kanjani. Kanti mawubheka lapha ngezansi, amanzi obekukhulunywa izinto ezimbi kuwona, amanzi ke angenayo imicabango emihle efakwe kuyo, nekhombisa ukuthi nje kuba nokuxokozela kulowo manzi, nokungabuke kahle ngokwesimo ngoba usuwabuka ke. So inhloso yala ukuthi asiwakhulumise amanzi. Ngiyazi vele kuyinto esingayijwayeli, kodwa yonke into iqala kancane kancane. Njengoba ungamazi uABC wamfunda ngokuthi uyamphinda phinda, kanti ukukhulumisa amanzi everyday uzokujwayela nakho, ngoba ngesikhathi ukwenza kuyagxila emzimbeni wakho. Uzogcina usungasakwazi ukuphuza amanzi ungazange nje uzuthi pause kancane. Usuzuvele nje wagice wena, uzoqala wakhulumise, ufaka ama-intentions wakho, kanti ungacela ngisho noma ngabe yini, kodwa yonke into uqiniseka ukuthi uyikhuluma manje ibe yi-present tense. Ngiyaphila, nginamandla, nginothando, nginenjabulo, nginentokozo manje, hayi kusasa. Hayi ukuthi ngicela ukube manje ngijabule, nginothando, ngiyaphila, ngondlekile manje.